Yebo. Alright. Injalo ayijiki. Siqhubeke ngesimo somzamo. Mfowethu, dadewethu. Your greatest source of whatever information uyifunayo isemsamo wakho. Hlezi ngintshela. Umoya is very simple but very complex. Ayikho into mfethu oyokwazi ukuyenza engakaze yenziwe kini namanga. You are lying. Akukho oyokwazi ukwenza ongakaze kwenziwe ekhaya kini. Number 1. Number 2. Imimoya. Once wakhuluma ngomoya, I don't care ukuthi umoya onjani. Waqala wathi hayi inzuzi nje, wathi hayi isithunya sinje, wathi hayi angazi whatever inje. Mangihamba ngibheka la umsamo wakho. 2 subdivisions ekumele ivele. Hierarchical prowess. Subdivisions kumele ivele. Masculinity, femininity. Male, female. Ubulili. Subdivision, male. Madoda. Spiritual context. Masikhuluma nomkhulu. Amenumzane. Angizwa ngathi ngithini? I'm being very direct. Banikazi beyibaya. Abaphathi bemsebenzi. Abaholi. Abahubi. Amabutho. Abaholi. Masculinity. Decision makers. Enforcers. Bathetheleli. See? Abalawuli. Law makers. Then if we want to look into juveniles, ingane lapho kubona. See? Ingane. Ngakho kuthiwa inkunzi isematholeni. Then we start having the conversation of inkosana. See? Siwele ngale. Kabe simame. Mfethu angeke uzubizwe, ngeke nje ube ne. Hey mangaganiwe mfethu awunalo ikhaya kwelamathongo umuntu wesimame. Siqale nje straight talk. That's the reason why mele udlule kuyigaba zomntombi bakho. Zonke igaba zomntombi uyiqede uyigogode. Ebese ke mawusuzoba unkosikazi womuntu ungeneke kuleyo ndawo leso stage ubulawe ekhaya kini bese uhamba ngalena uyomukelwa ngale. Njengani? Njengonkosikazi usunekhaya ke dadewethu. Usunekhaya ke kwelamathongo dadewethu. Suyakwazi ukuthi ke makuhutshwa nawe umsamo bese ukhulunywe ngesisu sika Macele. Awu isisu nkosami awu eswini sika Mamthembu awu Jova. Awu isisu sika Mabanje sika Magcwenca awu Jova. You see? Bani uzongibhalela ebusuku kanje? Ifusekwe. Isisu sika bani? See what I mean? Very direct, my friend. Very direct. Femininity. Nayo subdivisions. Nkosikazi ke la ekhaya alright. Unani uningi nabantwana la ekhaya. Isabelo sakhe siyini? Iziphi izimukelo la ekhaya
ugane bani la ekhaya. How far can she go? See, femininity, divine feminine, divine masculine. So waqala wathi umoya unje waqala wakhuluma ngey'nkunzi. Hayi, inkunzi emhlophe, inkunzi ebovu, inkunzi emnyama. Iphi inkomazi? Ngoba waqala wahuba nento nomuntu emsamo, lowo muntu uganiwe. Uphi umfazi wakhe? Uphi? Angithi nithi nemoya. That's the reason why, my friend. Uma kuqhuma umoya kumuntu, the females will show themselves. Because umuntu wesimama akalithethi idlozi. Kodwa uyakwazi afike kumntwana, ahube into ayihubayo. Ebese athatha umyalezo awuwelise ngale emakhehleni. Ayikho futhi induku ebuhlungu njengenduku yogogo. See what I mean? Ngoba banesineke. Amakhehla fast uyajwayela lo msunu lo. See? So asikhuluma into esiyaziyo. Kancane kancane. So siyigogode le ndaba. Danko.